Hi everyone, welcome to Umgosi noMagatsheni. I am uMagatsheni. Umgosi ethu namhlanje, bazala bakamzitho, it's about Uthando Nesithembu season 7 episode 8, if I'm not mistaken. Yesterday episode, guys, ke yazi uMusa Mseleku ngathi it seems like ufuna ukusi-provela ukuthi usine uyile nto yena ayisho ukuthi hhayi le thina sicabanga ukuthi uyo. So Musa Mseleku on yesterday episodes, kuningi bokwenzeka ke-yesterday episode. Went on and on i-apartment asine la usine ahlala khona. Guys, I've never seen indawo enje. I've never seen indawo enje. Hayibo, usine akundlulanga umbhede, izitsha ze all over, impahla phezu kombhede nje, ku-ups and down. And into engicakayo kuyo yonke lento le, uthi yena usine, that means unesikhathi angadlali la kuze kuyanuka lapha. So that means usine, but-ke my thing is, if usine mhlawumbe lesona 2 months, 3 months emuntwini wakhe, so why angashiyanga indawo yakhe clean? Iphuthekile nje, iphuthekile, kubonakale nje ukuthi hhayi, ingathi kudala wagcina, kubonakala i-dust, not indaba ukuthi umbhede ubheke phezulu, izinto zihleli phezu kombhede, you understand? But yeah, indlala, isimo uMusa Mseleku asithole la usine ahlala khona, and it shows ukuthi usine akafuni ukukhula, guys. Yabo, at this point angisanayo energy yokukhuluma esine. I don't wanna lie, angisanayo energy yokukhuluma esine, angisanamoya yokukhuluma esine. I don't know what to say nje. Nina bazama, so please comment down below. Do you really think ukuthi vele usine usadinga usizo? Sisesendaweni ukuthi usine vele need help, usine mele a amukise ku-therapy. Guys, i-therapist yomtshela uthini? Sinehlini indawo ohlala kuyo, sinenakela abantwana bakho. Guys, at this point ngifila ngathi usine naye nje engathi uthanda impilo yobumnandi, you understand? I don't know, I really don't know nje ukuthi ngingathini. Usine ungi-disappointile nje. Usine naye uyasi-disappoint, ufana noMakhumalo, kancane kancane uloku uyasi-disappoint. I don't know what to say, because uma uthi uyabheka, last time usine nangu wathi ufuna ukuhlanganisa imali yomntwana or something like. Why after i-birthday akaspendanga even 30 minutes nomntanakhe, wabuya? And if usine unendawo yakhe yokuhlala, la ahlala khona kunganabomakhumalo, kunganabomacele, indawo yakhe yokuhlala, why usine angalandi umntanakhe ahlale naye lapho, or amlande azovakasha lapho for i-weekend, ambuyisele? It shows nje ukuthi usine akekho responsible. As umayeni uke wamtshela ukuthi usine makafunde ukuthanda iy'ngane zakhe, abeke iy'ngane zakhe phambili, ahlukane nabafana notshwala. Ah guys, I'm so disappointed. But please guys, comment down below and please don't forget to like, subscribe, share and hit that notification button. Nginithanda ukuya nokubuya.